Welcome to another exciting episode of Musa and Show. Here is what we have today. Sanibona, ngithi-ke ngena ku-X eyaziwa nge-Twitter ngizithela pheka nansi ipost. Post ithi MK Party ithatha i-bribe, usho ukuthi i-Labour desk yabo eMpumalanga ithembisa abantu ukubasiza bese ithatha i-bribe. Le bribe abayithathayo-ke usho ukuthi sebesikema abantu-ke ngayo. Njengoba umbona le message, i-message le inkulumo zabo bebenazo ku-WhatsApp lo muntu waze wabhadala u-3,000 ngoba ethi ubhadala i-MK Party. Uzeke lo muntu lo kuyena obhadale le mali osecultural abantu be-MK wafaka ngisho i-bank statement ukuze approve lento ayishoyo ukuthi ngempela uthathelwa imali ethathelwa abantu abathi basebenzele i-MK Labour Ward. Kodwa-ke ngithe uma ngisasesha nje lona lolu daba ukuthi hayibo kwenzakalani, ngabheka ku-MK Party ngathola ukuthi ayibhalanga lutho, ngazithela phe kwale video le. Sanibonani mphakathi waseLeslie, sibasebenzi baseKijani. Sithanda ukubonga i-MK ngesenzele bona. Njengoba sekunama-rumors ukuthi i-MK ithatha i-bribe. Bona laba bathi i-MK ithatha i-bribe beza bathi bazosisiza bangene e-ofisini abaphindanga baphuma. Esinomcabango ukuthi i-bribe yibe bayithatha. Thina imali ebeyinikezwe i-MK ukuthi i-bribe ngayo idliwe yithi futhi sibasebenzi. Siphonse phezulu ingenile yona sidlile futhi. Permanent manje ngesimanga se-MK nina abanye enikhulumayo seke kwenu. Nje uma kunje asazi-ke okuyikona kona okwenzalayo, kodwa nampa abantu bevela bathi ba-permanent bona ngenxa ye-MK Labour Desk abaseLeslie ngapha eMpumalanga. Manje kunabantu abathize abaskema abantu bese bezibiza ngokuthi basebenzela i-MK Labour Desk. So abantu kaboqaphela njalo yonke into ekhulunywa kuthiwa deposit imali ku-account anoyiqaphela izinto, verify. Yebo khona iya-deposit imali kuma-account kodwa verify. Usho ukuthi umkhonto wesizwe party njenge-organization or i-political party seyingasebenzisa i-account nje yomuntu othize, hhayi angeke. Lokho nje ufuna ukukutshela ukuthi kungcono beyibhizinisi. Ukube ibhizinisi bengizovuma ukuthi hhayi eyalo muntu, kodwa i-organization kufuneka i-organization isebenzise i-account ye-organization, hhayi i-account eqondene nomuntu as an individual. Kufuneka ukuthi le organization ukuze phela ukwazi ukuyi-tracer back, ngoba uma ungase kuyiwe bank nje i-own-wa umuntu lo baskeme egameni le-MK Party. Manje makuvela abantu abathi hayi cha thina impela sizakele ngenxa yomkhonto wesizwe party, kuphinde kuvela abantu ngokwami ukucabanga ngicabanga ukuthi mhlawumpe izitha ze-MK Party, ngoba phela zingakwenza lokho ukuthi uma ngihlela lento ngiyihlele ngingedwa, ngebhale la ngiphendulane nomuntu la kanti siyazi ukuthi siyihlele ngathi ngimthumelela imali ukuze kuzogcina kudicilela igama le-MK Party phansi. Kungenzeka nalokho, kungenzeka futhi lo muntu uthola isigebengu sazibiza ukuthi siyilunga le-MK Party base bayamscam. Kune-letter ekhishwe i-MK Party yaseMpumalanga, nansi yona. I-letter le-MK Party ikhiphe ngeyi-17 April 2025. Iyazisa-ke abantu baseMpumalanga ukuthi MKP Mpumalanga welcome the arrest of ANC crooks posing as leaders. Ifundeka kanjena-ke, umkhonto wesizwe party eMpumalanga wamukela ukuboshwa kwamakhansela amabili we-ANC eMalahleni. Amakhansela lawo uBusisiwe Hlumbane kanye nokhansela uJerry Dijana. Bathi-ke laba babili babanjiwe bezama ukuthatha i-bribe from i-contractor. Bayaprova futhi once again ukuthi yonke lento belokhu ishiwo nge-ANC ukuthi ibole lokho okwedlulele. Bathi futhi lokhu akusesikho nje ngomuntu oyedwa, ku-about i-party esifile yona ngokwayo, egcwele ngama-leader asagcina kudala futhi asayeka ukuseva abantu kodwa manje asezinake wona. Bayaqhubeka la bathi i-ANC ayikho senkingeni kodwa i-ANC iyinkinga yona ngokwayo. Amakhansela wabo ajikela umphakathi manje basebenza indawo yabo la bezokwazi khona ukuthola imali. Ngaleso sikhathi umphakathi usele ungenamsebenzi, ama-services awafiki futhi ungenathemba. Bathi-ke bayayisapotha
isimemezelo sasemalahleni sub-region ukuthi nje vele ihlakazwe manje the entire council. Leya institution ilahlekelwe yikho konke ukuzithemba nokuthembakala. So sekuyisikhathi sokuthi manje kuwipe slate clean. Kunikwa abantu ithuba elikahle lokuthi bazikhethele bona umholi ozobakhathalela. Baqhubeka futhi bathi MK Party i-ready manje ukuleader yona ngesithunzi nange-accountability kanye nangeqiniso. Abekho la ukuzotshontsha noma benza amadili ngale ngemumva. Bala ukuzo-rebuilda, ukuzokwakha kabusha iprovince futhi babuyise nesithunzi sayo iprovince ebantwini. Abantu-ke baseMpumalanga badeserve ugovernment abangamthemba. ANC beyilokhu ikhona sonke lesikhathi and ifeyilile. Bayacela ukuthi umphakathi bakuqaphele lokhu. Bathi lento i-ANC into eyenzayo. Manje ufuna abantu bazi ukuthi i-ANC abantu bayo bayalutha, banamanga futhi bazivikela bona. Kodwa i-MK Party iyabuka futhi okubalulekile i-ready manje ukuthi i-take over ilethe iservice ebantwini ngesithunzi. Ikusasa alikho kubantu abacorrupt liku-MK Party. Ikhishekele umkhonto wesizwe party eMpumalanga le statement. Ngiyacela-ke ningicacisele kwabaziyo. Ngaphambi kwasingene lapho, subscribe ku-channel, ulike i-video, comment. Ngiyafisa ukuzwa umbono wakho ngalolu daba esilikhuluma lana. Kanti kahle kahle eqinisweni i-Labour Desk isebenza kanjani? Uthi uyofuna usizo ngoba ninenkinga emsebenzini kuphinde kube nemali oyikhokhayo wena. Ukhokhela abantu ekuthiwa bazokusiza na? Ngifisa uku-understanda ngoba mina anginalwazi nge-Labour Desk. Ukuthi i-Labour Desk isebenza kanjani? Uyakhokhelwa, uyakhokha nawe uma uzosizwa. Uma ukhokha nini? Ukhokha ungakasizwa noma ukhokha ususiziwe? Ngifisa ukuyiqonda lento ukuze ngizoyi-understand. Ngiyibonile ne-message, angiphiki. Kodwa-ke kukabili nabo sisi bavelile bezikhulumela bona bethi bona basizwe i-MK Party manje ba-permanent. Futhi labantu asebevela manje bethi MK Party yona ethatha i-bribe. Yibona ababefuna i-bribe kubo. Bahamba baye ema-ofisini ababange besabuya. Njengoba manje sekuze kubanjwa amakhansela abewazama ukuthatha i-bribe. Yizo zonke izinto lezi ezimosha izwe lethu. Ngoba ngisho emaphoyiseni kunje. Ngisho kuma-inspectors kuyikhulu zikahulumeni kunje. Nansi inkinga esibhekene nayo ukuthi ama-services, ama-contractors afuneka enze izinto emphakathini lethe yakhanda imigwaqo. Bayakwazi ukukhanda umgwaqo ungabi sezingeni elikahle. Kodwa ngoba bazokhipha i-bribe, laba abayi-inspector bafike bawuphasisa umgwaqo bathi u-right. Sala thina sisele nama-potholes sizibona. Yingakho-ke ngithi abaziyo ngicela abangicacisele ngoba mina kangazi. Indaba ye-Labour Desk isebenza kanjani? Uthi usizwa uphinde nawe kube khona imali oyikhiphayo na? Imali oyikhiphayo ngeyani? Ngoba phela uma unemali uyelani lapho ukuthi uyofuna usizo. Ngilekeleleni ngoba mina angiyazi ngempela ukuthi i-Labour Desk isebenza kanjani. So angifuni kuba kuyisite engathi ngidefend i-MK. Cha, ngilethe okushiwoyo ukuthi nama-message bebexoxa naye lo muntu ku-WhatsApp. Nempela bekhuluma umuntu afaka imali usekhipha i-bank statement sayibona. Kwase kuvela osisi abathi cha thina si-permanent sizizwe i-MK Party Labour Desk. So labantu abathi MK Party kusho labo sisi ngiyacela-ke ukuthi ningisize mina ngazi ukuthi i-Labour Desk isebenza kanjani ngoba mina kanginalwazi. Ngale kwalokho mina nawe sidibane kwivideo elandelayo. Ngiyabonga.